Sanibona nengane zakwethu, angibingelele phinde futhi ke nginamukele kuyona i-channel ehamba phambili ngaphansi kwezindaba Imfezeko Media. Lona ke onifundela izindaba njengamanje uyena Imfezeko Mfoka Khumalo, ila sibona amagomede. Ngizophinde ngicela ngana kwethu ukuthi ke mangabe usemusha kuleli khasi, ngicela nje show ukuthi uyasubscribe, ungakhohlwa ukukhomenta nokulike nokushare, bese futhi ngilandela enkundleni zokuxhumana @Imfezeko ila sibona amagomede ku-Facebook, Imfezeko Media, ku-TikTok bese kuthi Instagram @Imfezeko_162. Wey'ngane zakwethu ke kube injabulo yedwa ngenkathi kutheleka unkosikazi kaNgizwe Mchunu uMakhuzwayo luke laphana ke emzini kaFloyd laphana kungumuzi kaNgizwe oshile laphana ke kuleli viki kuyisonto laphana ke kuzokhumbula ukuthi ke kwanda ukudaba nje silokhu sikhulume ngalo njalo ukuthi umuzi kaNgizwe Mchunu uthungeleke ngomlilo lapha ngabalisa ukuthiwa bafika bazobuza uNgizwe ukuthi ukhona na, bathe bangababayelelo ke ukuthi uNgizwe akekho ke laphana kwase kubonakala ke laphana intuthu emva ukwalabalisa kade baphuma emzini kaNgizwe. Lokho sifike njalo izivakashi ke ukuyoduduza nje emndeni kaNgizwe nokuyoletha laphana ke amazi nje yokududuza kulobuhlungu abakubona laphana bokushelwa umuzi, kushelwa yonke impahla ebekade ikhona endlini. Sibonile ke icukuthane eningi sifika laphana singabala sithini namhlanje ke kutheleke laphana ke omunye wamakhosikazi kaNgizwe Mchunu uMakhuzwayo ezobona umonakalo wenzeke emzini kamakoti omncane. Uzokhumbula ukuthi uMakhuzwayo uyena omdala laphana kumamthimkhulu, kodwa ke ukwazile ukuthi azithoba afike ezobabaza umonakalo, ezobona umonakalo owenzeke emzini laphana kaza kwabo ke ngane zakhe. Into enhle kakhulu lesibonayo ukubumbana nje komakoti bahlalisana ndawonye, kube khona ukuphilisana laphana, ungathi omunye mangabe yenzekela intembi omunye athole ithuba lokugiya laphana, kodwa ke belo omunye mangabe yenzekela intembi omunye abonakala abakhona zoduduza kanye nami. Mhlawumbe kuthini kwakho ukuphawula ngalo daba hlala comment section ke ngizwe ukuthi ulithini olwakhuvo ngalolu daba. Ngila sponsor ngifuma manje na ngiyabuya futhi nezilandelayo kuvethe landelayo ukwakho ukusubscribe niziphathe kahle nibe nosuku lomnandi ngithanda kakhulu.